umshikashi wodwa owamaphupho igama kuPastor Charlie Flake. Ngikelela ukuthi inamba isisa kuphela ngoba ngumlandeli. So nice lapha ekhamba. WhatsApp ongithumela SMS from 19 to 5 times kuphela. From Monday to Friday. Sunday sesontweni. Ekhanya Simphiwe sawubona Pastor, mina ngiphupheke sitha sami sithumele ingane ngilethele isinkwa. Lesi sinkwa ke besisikiwe sigcotshwe irama ngasiluma kodwa hey ngangasigwinya ngacabanga ukuthi ke sitha sami phela lesi singilethele lesi. Futhi simbuka simphake kobukhali yabo. Ya if singeke siyabona guys into yamadliso singayinqoba if singeke ukuba bukhali sifuzo Simphiwe la because uyakhumbula iphupho but she remembers that isitha leswa liyeka kwaye ukudla but mfethu siyafuka ukuthi emaphupheni. So guys Simphiwe was dreaming of him or herself empeleni eating or being given food by her enemy. And then she remembers that, no, this food now, I'm not supposed to be eating this because it's from my enemy. But she didn't eat. So number one, go to the Mupaki sitas, Isibuni Wusha, Upa Luma, Umaglam. Logo Bush would in Zega. Yes, regular imizamo, Emibia Domuntu Kukatan Liso. And of course, it's Billy chapter 4, verse 40. As Besatulela Bantu Babale, when besides the local Wusha, Bakarabat way, Muntu Kukon Gufa, a canteen, a basin of Wusha. 2. Genzega Fuchmapupa, Isita Sako, Siguni Wusha, Kubo Lumangama, Lokushuti, Kunzigun Ukuvula Meshoena, Ukukumbuza, Uguchilo Muntu Isita, Futia Gasha, Wingo the Woo. Ngoka Marko 16 verse 18 uma bephuza ubulalayo akusoze kwaba nangozi. 3 ngokwesintu ke uma ngenze uphupha isitha sekune ukudla kuPaul uhluma ungakudlanga. Lokho ngasho ukuthi ngenzeka usinde ngenxa yesisidalwa esikuvikele ngesikhathi lo muntu ezama ukudlisa. Siyabonga. Ngiyabonga. Thank you.